Ufuna ubulungiswa waboshelwa amahhala beyothenga inyama esinye seyitolo se-South Africa esibizwa nge-KFC. Sawubona kuphi nakubi la kunyaka nombuso njengamanje kubingelelayo uyena Mathenda Gqosi Sitembu somqhamulo amahlaka abanye baqhamulo manje boss. Kana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotha ngizokulungela press subscribe ushare wenze sure ukuthi uyalike bese uyayilinda ivideo ziphele bese uyacomment. Owaboshwa eMlazi ufuna ubulungiswa ngokuchaza uthena waboshelwa into engekho kanti ke babhadle ejele iminyaka ewu9 baqala bahamba icala u3 years base bagwejwa iminyaka ewu15 lokho kwenze bahlala iminyaka ewu7 ejele njengoba bese baphuma manje ngokommeli. Uthena mangabe chaza okhosini FM wathi plus nakithi yasho ngento thumela email cozfmwnb@gmail.com. Sikhuluma ke nabalisa well kwenza ke balisa nabathathu kodwa esinaye la uyedwa umuphen umbuso Zulu noma uBruce umbuso Bruce Khanyile umbuso Bruce Khanyile yeah all right nalo udaba lenzeka awuthathe usibeke kwenzakalani idate yonke into ungashilo ukuthi ugqokeni everything. Okay, kusho sasothenga ka KFC waseBlazi kaVina kwaku 2016 ku November noma ngisakhumbula kahle usuku semesifika sothenga ngoba sasade sine braai sihleli nje kumnandi sihleli from ka M so mesothenga la siyothenga into esizoyidla ngoba ke sasiyaphuza siyahleli nje namajita namacherry kumnandi so mesothenga shiya abantu lapha esihleli nabo so mesifika sothenga la sifike sesangaphansi sisalinde ulayini ukuthi ukuncipha kancane ngoba phela vele uthi uma ufika kunabantu. So sithe kusanjalo kusakulayini kungena abantu azange nginake ngoba phela sasixoxela nathi bavele bahlohlisa ibhamba bathi silale phansi sonke basikhuthuze bathathe nami ngabanje inkunzi nabafethe samba nabo babanje inkunzi barojwa sonke sarojwa ithusa bathe sebeyophuma kuba ukuthi ama security ababona ngaphandle abese zama ukudubula ama security kuba igunfight nabo bazama ukubuyisela from ema security. Okay, and nabo sebeyaqasha futhi manje kumele bebuye angisaboni ke mina ukuthi kwenzakalani ngaleso sikhathi sengizama ukuthi ngifuna ukucasha ngizama ukuthola indawo yokubalela kanti nabo abafethi bayangibona ukuthi ngibaleka ngiyangakephi ngaphakathi esitolo futhi bangilandele ngoba ngingaphambili mina futhi njengoba ngivula indlela bona babone ngathi mina ngizokwazi ukuphuma kuqala so silandelane ke size sobhajwa sigcine siya ku roof phezulu ngoba sizama ukuphuma phela manje siqhuma ibhanga hayi kushuthi abasola bakwazi ukuphuma ndlela thizeke ugcine kubanjwa thina ngaphakathi mekubanjwa thina ngaphakathi kunama camera njalo la ngaphansi store so mekubanjwa thina la ngaphakathi kuba ithina esilungiswa ngezinja kuba ithina esiboshwayo. Okay, awumeka amaphoyisa afika nini la njoba sesikwi roof kwethina sekugcwele imoto ke phansi shutha seyafika ngoba phela isendaweni eseduze nomgwaqo omkhulu so kushuthi nje isigameko kuba lula ukuthi amaphoyisa nama security ashesha afike ngoba isendaweni ephithizela kakhulu imoto nomphakathi so mefika amaphoyisa afika vele sekushubile la ngaphakathi nakuthina asazi kwenzakalani nathi la ngaphakathi kuba ithina ke sibanjwayo ke kuba ithina esilungiswa ngezinja kuba ithina esiboshwayo siyazama ukuchaza la emaphoyiseni ukuthi hayi sizothenga shiye inabantu la esiphuma khona ningabafonela ngisho abantu abadala abakhona ningabafonela ngoba phela sithunyiwe thina la sizothenga into esizoyidla ukuze izoqhubeka nephathi kube mnandi hayi kuba ukuthi siyaboshwa siphuma police station bathi so udaba lethu uzolungiswa enkantolo sibe nalawo mathemba ukuthi sophuma hayi inkantolo izivalela ibheli ithina singozi emphakathini sinana amanye amacala esifunelwa wona aweka amanye amacala esawaginqela ngaphandle kwaleli kuphela kodwa manje kuthiwa sinamanye amacala ngenxa yokuthi babezama ukuzivalela ibheli. Oyimali so staff akekho noyedwa bambuzayo mhlawumbe khona abasebenzayo phela ngiyazi bathukile nabo manje kade kudutshulwana ungenzeka noma yini inhlamvu le mhlawumbe ungalimali abantu traumatized abasabuza ukuthi enene inhlobo nje abasabuza lutho kushuthi ngalolu suku abakwazanga ukuthi babe nesikhathi sokubuza kodwa abadayisi basesitolo bathi mabefika akekho abakwazi ukumkhomba kuthini ukuthi nangu ubani simbonile esirobha noma owade phethe isibhamu noma owade enzani isibhamu bayithola yini kunina nkathi besebenzisa ke lokhuza namaphoyisa isibhamu satholakala ngaphakathi ka KFC asazi noma zayishiwa abasolwa labo noma zayifike kanjani ibhamu lapho bebeshimesha amaphoyisa athi ayithola ngaphakathi ka KFC and lezo ibhamu awekho ama fingerprint mhlawumbe kuthina alinka nawo wedwa wethu okusho kona ukuthi mhlawumbe ngempela khona obephethe isibhamu kuthina okubufakazi ukuthi cha ngempela shuthi besorobha akekho watholakala nema fingerprint esibhamu until kuze size icala liqulweke ama ballistic ahambe aphinde abuye angakhiphi umuntu ama i footage le kwakuthiwa ikhona
seliqulu icala izange ivezwe leyo footage leyo. Kungani ngazange ivezwe leyo footage ngoba phela ngicabanga ukuthi obunye ubufakazi obuqanda ikhanda kwafanele busetshenziswe ngaphambili gwetshwa. Ngicabanga ukuthi sizathu sokuthi bangayivezi babona ukuthi akuyona lento ababecabanga ukuthi iyona. Ngoba phela baqala bayibuke bona manje bayise enkantolo ifootage leyo. Babona ukuthi ayinabo ubufakazi obungasicindezela. Ummeli wena akangayicela. Ummeli wayicela kodwa agcina engafikelelanga ezandleni zakhe. Wait, so ummeli okuphi ummeli kwakummeli westates kwakummeli ubabuntoyi kusho ukuthi wagcina egula nasagcina ibhede emasentisi agcina isithatha ummeli westates. So ummeli westates wangaba-ke nawo amandla kakhulu ukuthi aqhubeke la kwagcine khona ubabuntoyi ngalesa sikhathi until size sigwetshwe mase sigwetshiwe sehlangana nobaba Mpungose. Ubaba Mpungose kuyena okwazi ukusisiza ukuthi size siphumeke ngaphakathi kuze kugcine sekuvela ukuthi kahle hlele kwayileti esihlalele ngaphansi ayikho kwakudlalwe ngathi kwasekuqaleni. Emva kweminyaka emingaki inhlelo ejele sahlala sasigwetshwe u15 years sahlala u7 years ngiphume kulo nyaka ngoJanuary. ulokhu uboshwe ngo2016 Ngilo engiboshwe ngo2016 eyibhlungu inhliziyo yami ngoba manje ziningi into zami ezama nempilo yami yathukuma kakhulu kuningi okwalimala. Kunzima ngisho ukwamukeleke ekhaya manje ngoba phela mongenalutho futhi usazama impilo like iziningi izinto elimalele engangishebi mhlawumbe kabe ngomunye umuntu namhlanje kube angizange ngangina 19 ngiboshwe okokuqala ngoba phela leli cala liqala hlesa 3 estoksini lasikhipha after 3 estoksini ngoba siboshwe 2011. From 2011 sal attend 2012 sal attend 2013 kwathi kushona uMandela nje saphuma ngamabheli ngalelo sonto la Mandela asajabula ke sa ngaphandle sal attend for 3 years sesengaphandle futhi shothi 2013 14 15 16 ngo2016 lasigweba. So kwaba muncu kakhulu ngoba sasiqhamuka ngaphandle sitshe sali namhlanje lo phela ke icala ngoba vele sazi ukuthi asilazi icala. So mase sifike enkantolo ithi inkantolo mina ngokwami ke ngiyanibona ukuthi nini icala nilenzile niyalazi. Ubufakazi bungekho bayisisi. Abukho phela ubufakazi ayikho footage awekho ama fingerprint ocomplainer yahoxa iID Pirates ngoba bathi ngeke bakwazi ukukhomba abantu abangabazi. Yafila kanjalo iID Pirates yona ke yasithi inkantolo mina ngiyanigweba ngoba mina ngiyanibona ngokwami ukuthi icala nilenzile. So lapho ubulungiswa kushuthi abanga khona ngoba yena wathatha umthetho obeke eceleni wasesigweba ngokwakhe ngoba washo njalo wathi mina ngokwami ngiyanibona akusekho ngomthetho manje sekungokwakhe kushuthi manje yabo kusasesixhaphazeka kanjani lapho ke. So kubhlungu ngempela. Injani impilo njengamanje ngiyazi ukuthi uhalamuzi kancane ukuthi kunzima ukwamukeleka ekhaya. Injani impilo njengamanje ya ngibe nenhlanhla ngoba ekhaya babambisene so ngase ngifikele ekhaya labantu abanezandla efudumele kuyaphileka ekhaya. So inkinga mase kumele ube nemali phela ngoba phela umuntu uphile udinga ukuthi ube nawo namasenti ubambe lapha nalapha. So ngibe nenhlanhla ngoba ngaphakathi ngaqhubeka ngafunda ngaqeda nje vele ngangine-plumbing ngangisenza yona i-plumbing sengithi ngiyowenza i-trade test yakhona ukuze ngizokwazi ukuthi nami ngithole umsebenzi engconywana. So esitifiye sami lesi sona singisebenzelile manje se-plumbing ngoba umsebenzi engwenzayo unge-plumbing nje from nje kuswa phansi kuyophela kumagezi ya so nje yonke leyo ngitila nayo. So kwamanje khona ke la ngibambe khona ukuze ngikwazi ukuthi ngibe ngiphile okwamanje. So kona kunzima ngifuna uqamba amanga mawuphuma ngaphakathi nanabantu nje abazohlezi bena le channel ukuthi wena usigebengu ningadlala nalo yafana uzongcolisa yabo. So ugcina uthola ukuthi abanye abazali noma sebehlushwa ezingane zabo ugcina sebebiza thina ukuthi sibayalele izingane zabo ngoba sesiyazi impilo yangaphakathi. Abanye babalekisa izingane zabo kuthina ngoba basibona njengegebengu. So ugcina sekukabili uthola abanye usizo kubona abanye bakubona njenge-threat engathi uthona uzokhangisa izingane zabo. So ugcina uthola nasemphakathini mekukhona yenzakalile mhlawumbe kwaduka into endaweni thizeni nawe uyaba nako ukusoleka ukuthi ngoba ufana asibani bantu uphuma ngaphakathi okungenzeka ukuthi naye mhlawumbe unalo lwayo uthola usubuza izinto ongahlangene nazo. Yabo so lokho kugcina sekukulimaza futhi. Yeah, asisho la ukuthi into eyenzeka esitolo lesi sidayisa inyama iKFC kodwa iKFC ayihlangene inhlobo ngalo naloda ukuthi nje kwangena igebengu nje khona bandla Nkosi yami. Sizama ukuthi sikhulume noThumba no